South Africa sanibonani igama lami nguThabiso akacela uqumba amaqumba nalaqumba lesele lentaba nginibekela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube qinisekisa ukuthi uyawuncafaza usubscribe makuukuthi akwazi ukuncafaza kanti mawukuthi sewawuncafaza siyacela ngasonke isikhathi makhona ke i-notification oyitholayo into ekumele uqale kuyona qafaza lapha ku like bese uyakhomenta emva kokuthi sowubukelile ngaso sonke isikhathi ehleze sinibonga ke uthande nisinikeza lona ngoba liyabonakala i-channel iyakhula ke usuku nosuku namhlanje futhi sinolunye utalati utavatava esibhekene nalo masikhulumi kakhulukazi ngeinto zomndeni kunabo sisi la ihlobo empeleni ezeduke ezadukelanayo dala bebengazana esidiscuss lesi namhlanje batholile ithuba ke lokwazi ukuthi baphinde bezohlangana okwesibili bakwazi mhlawumbe ukuthi bakhulume babone ukuthi babekanaphi kwazisa nabazali abasekho ubudlelwane babo abubuhlanga neze sifuna ukuzwa ukuthi ke yini le mangela ukuthi ubudlelwane balabantu bungabe buhle ngalendlela ake sihambe sestudio siyobona ukuthi ngabe khamba kanjani xebu asiphinde sikubekele embukeli lapho ngasekhaya sihlezi nosisi la mhlawumbe ke siqale sibonge nje ukuthi ukwazile ukuthi esihloniphe azazofika la elokhuzeni estudio ngaphandle kokwazi ukuthi mhlawumbe ngabe uze kanjani uhamba nezinsizwa ke la uyabona ukuthi bekade likhona uvadlwana lokuthi mhlawumbe ubizwa zigebengu asikubingele sifame sikwamukela ohlelweni njani phutha siyaphila igama ba Asanda Mkhize uAsanda Mkhize yebo ngathi uyabona la uthi angeke uklinywe la kulekiwe hayi sengibonile ngise no wena khabazela besifuna ukulokhuza ukwazi kabanzi kahle la ohlelweni ngoba ukhona umuntu esesike sakhuluma naye wasichazela ngawo but sesifisa ukuthi sibuze kuwena manje usichazele nje nawe ngawe sibone ukuthi mhlawumbe kuyahlangana yini uyabona ngifisa ukuqale ngitholele ukuthi umabe nobaba basaphila ubaba ukhona mama akasekho okay uzalwe kanjani uzalwe uma obehlala ekhaya kubo noma abantu ababili abashadile noma uzaleke kanjani ngizalwe umama engashadile nobaba ungizalele kahle ungizalele ekhaya kodwa kwase engihambisa kababa mebesho bathi wafike nje angishiye egcekeni ngishaya kanjalo angazi noma nginezinyanga noma nginonyaka kodwa angiyazi picture yakhe mebesho wakushiya bese washona yeah after iminyaka esengishiyile thwake wase washona angazi washona nini kanjani but angiyazi picture yakhe kodwa nje wafika wangishiya ekhaya ubani lothi washiwa ekhaya anti ababekhona yes because nje bafika ngishiya anginayo picture kuzithiwa ngisamncane ngisaphansi mebesho mana ke le ndaba bakutshela useyingane noma nje bakulindile wakhula bangitshele manje singimdala thinking bese more than 20 ukuthi izinto ezikanjalo ziyenzeka uvela uthola ukuthi ingane igcina itshelwe abantu basemphakathini akekho nje umuntu wasemphakathini wakwakusikaza ngalonkulunkulu hayi ngifuqa mama ngishem wabona nje umndeni wakababa ungihloniphile wangitshela futhi sengikhulile noma mina ngibona ngigephe ukuthi anginayo ma uke wazama mhlawumbe ukumfuna baba uma ngazama kancane kodwa ngezwe umkhondo ukuthi khona usisi okhona cause yena ngezwe vele ukuthi kuthiwa akasekho ngezwe ukuthi sekhona usisi ke okhona ke sazama ukuxhumana nalo sisi ke wathi uzala uyena uma yes wayeseyasho naye efakazela ukuthi akasekho ya naye washo ukuthi hayi uma akasekho ke noma kuphela kwababhlungu ke phela uma yeah even though ungamazi yeah and angifuqa mama ngiphela igazi yeah kwababhlungu ke impilo injalo ke sadlula kanjalo ke saxhumana nalo sisi lokho niyaxhumana namanje yes siyaxhumana kodwa yena into etheni kodwa nje siyaxhumana nje ungakanani ulama wena yes mncane nginami wena omdala kuma wakho yes mina ngifirst born mebesho then mise kubuye nalo sisi akekho omunye okhona phakathi kwethu mebesho akekho futhi omncane ubaba wakho usaphila ngithi yes ukhona ubaba cha lesitolo sakho sasabhlungu ngoba ukukhula ngaphandle kwama ekhona not ukuthi akekho
Khulile manje ngimdala ngintombazane ngimdala manje. Nami senginanemuntu wami nje senginengane yami ethi mina and ngeke ngize ngiyenze lento enziwa mama because ngiyakwazi ukukhula ngaphandle kwamama ukuthi kunjani. So nje every time mengihleli nje ngisho ukuthi uNkulunkulu ngicela ungisize. Ingane yami ingakhuli ngalendlela nawo wakhula ngayo. Ubudlelwane phakathi kwakho nosisi wakho bunjani? Angeke ngize ngisho bu strong because maybe siyakhuluma maybe once or twice a week nje. Futhi nje bingilelana isisi uyaphila nami ngiyaphila. Senike nahlangana kodwa ngithi. Yeah, once or twice but asikhulumanga into ethini. Into solid nje ebambekayo nje usamntakama and ngiyambona naye unabo kufana nami abantu bembona bathi hayibo niyayi usisakho ngempela niyafana yeah ngikuthi yena ke unomzimba ke kunanama hips mina ngisami ngishwapha hey cha ngineshwapha mina nginale kodwa ikhona into etshane eyenza ukuthi ubone ukuthi bayasho hayi basho sisifana naye futhi umama ebesho ke shem lana ke sinombuzo ke sike siwubuze la ukuthi kusukela ku1 kuya ku10 indlela nje othembeke ngayo nendlela onothando ngayo ebantwini basekhaya nangendlela mhlambe ophilisana kahle ngawo nje nabantu nendlela onozwelo ngayo enhlizweni yakho ungazipha bakusuka kwani kuya ku10 I ngithi nje 10 I mean 7 out of 10 because ngeke ngize ngithi ngaba 100% kuyo yonke into kodwa nje when it comes to umndeni wami I mean ngafa umuntu kodwa phela ke iphutha lenzeka angithi 7 or 8 out of 10 yes kunomuntu osibhaleleke engifisa ukuthi ngikulokhuze ngikubonise yena lana mhlawumbe uyamazi ngingazi ke kodwa okay uthi ufisa ukuthi okay uzonqafaza nje la izathi message bangiyimisile bese unqafaza amanqafaza sanibonani igama lami nguZinhle ngwakabuthelezi ngibhalele uhlanga media ngoba ngifuna ukuthi ngixhumane nosisi wami esingatholani kahle naye kanti sesisele sobabili ngifisa ukuthi bangisize ukuthi basixhumanise naye ke sikhulume njengabantu bandawonye sikhulume silungise izinto ngiyabonga kakhulu ngiyamazi cabanga uyena lesi sengimsho uyena udadewenu yes uyena udadewethu yeah usibhalela udadewenu nakhona futhi unokukhathazeka nako unokukhathazeka nako angazi ke kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngobudlelwane beni nobabili yabo khona la khona ngathi akajabulile kahle khona engicabanga ukuthi mhlawumbe mayifika nizokwazi ukuthi nikhulume njengabosisi mhlawumbe nibuyisane nibone ukuthi nibekanaphi ngodaba lwenu uyabona okay yeah angazi ngoba ukhona mhlawumbe singamfaka yini ukuthi ukwazi ukukhuluma naye imali buti kumela kubi noma kuhle sengiworried ke manje ngicabanga ukuthi mawubuka ivideo ubonile ukuthi ukhala ngendaba yobudlelwane enabo yes kahle intembi kodwa engalungiseka somehow ngiyacabanga ngicela ukuthi sinikezeni ithuba angene mhlambe anginankinga okay ngoba nginaso isikhathi ngangena okay yebo ya ngamfaka okay Nkosazana kunjani? Ngiyaphila unjani? Siyaphila nathi. Angazi noma sitholile umuntu right yini? Hayi ngithole umuntu right. Okay. Uba igama lakho sisi? Mina nguZinhle ngwakabuthelezi. Okay. Utheni wakamkhize wena wakabuthelezi? Sihlukene ngobaba sizalwa umama oyedwa kodwa. Mina ngizemva kwakhe kodwa sizalwa umama oyedwa. Wena uma wakho bena baba bakho bebeshadile? Ngingasho mengizwa kuthiwa bashada umshado lo wesilungu lo wesintu abawushadanga. Kodwa ke isibongo sakho esakababa wakho. Esakababa wami. Okay. Nayi no kuyezwakala sisi. Usibizile ukhala ngobudlelwane ophakathi kwakho nosisi wakho. Ngifuna uqale ngithole mhlawumbe ukuthi uma wakho esaphila bekakuveze noma wakho ukuthi kuno dadewethu lo. Ukuveze vele esezohamba emhlabeni kodwa nje ngikhule ngingazazi ukuthi mina ngikhona umunye udadewethu enginaye ukuveze esezohamba emhlabeni usisi wami vele ngimthole vele uma eseshonile. Okay
wena obumfuna usisi wakho ngoba basewazi ukuthi ukhona noma uyena wahambe wazozofika kuwena? Uyena ohambe wazofika ngoba uma akanginikanga imigudu ekufanele ngiyihambe ukuze ngithole usisi wami. Phela wangazisa nje ukuthi kunodadewethu owasempangeni. Iyaba njani injabulo kodwa masobona ingane yakwena? Ngajabula kakhulu futhi nje ngiyambona dadewethu uphumelele nasempilweni. Mana ke yini le yenza ukuthi umbizele lapho wemakhamereni? Ukuthi ngase ngimtholile usisi wami kodwa uyayiqhelanisa nami. Futhi sekuyithina sobabili esisele ngobudlelwane bami nabantu basekhaya abukho buhle. Anti babantu abangekho right. So ubudlelwane bethu abukho right. Ngase ngiyitshelile ukuthi hayi ngoba sengithola umntakama yonke into izolunga. Mina ke nginabantwana ababili. Lo kuqala ubaba wakhe wamphika, lo munye akamnakile ngisho ukumnaka. Manje ngiyayidinga isupport yasisi wami kakhulu. Mana ke ilokhuzane iqolo elihola kodwa? Yebo ngiyalihola. Oh okay. Kwaze kwabhlungu ke kodwa. Mana esikoleni wenze njani khona? Ngagcina impela kaMatikletsheni angibange ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke. Izinto ke zomhlaba nathi sibuye senze phela lokho nalokho ayebheke eceleni. Okay, udadewenu umfunela ukuthi azolekelela izingane zakho. Udadewenu umfuna ngoba ingane yakwenu ofisa ukuthi nje nibe nokuphilisana nayo. Umfunelani? Konke ukuthi siphilisane aphinda angilekelele ngoba ngiyambona ukuthi hayi uphumelele empilweni. Angilekelele la ngangilekelela khona ngoba beseke wathi ukuzama waphinde wadikila nje bese ngiblockile ingakho ngize ngabhalela. Angeke ngimkhulumele dadewethu ngicabanga ukuthi usisi wakho uyamuzwa ngingazi ke mhlambe yini kwenza ukuthi uqhele kuyena? But right. Ngiyaphila. Mina kahle hayi ngoba ngithanda ukuhlehla kusisi wami. Nginobuhlungu. Angilwazi uthando lwamama. Ngilazi but uthando lwamama. And yena ulazi lonke. Mina uma mebesho anti kuthiwa afika wangishiya lapha ekhaya kababa egcekeni. Ngishiya kanjalo ngithiwa nginezinyanga. Ngishiya kanjalo mengishiya kanjalo ngakhuliswa uyazi ingane emakhaya. Yeah, no ungichazelile isitori sakho. So mina hayi ngoba ngimzonda kahle usisi wami. Nginalobuhlungu lokuthi mina uma angazi ngisho isimeli sama angazi ngisho ivoice yakhe. Yena ukuthole konke okuyiqala likaba. Icala la mama but mina sengifela icala la ma. Yena sefela icala la ma wakho. Yes, yena sefela icala la ma cause ibhlungu engabuzwa mina nginokuthi yena uma umthandile mina ungiyekile. Uyazi uma la ngishiya khona. Waye ngazange abuyele emuva ayongithatha ayongikhombisa uthando lamnikelo. Waye ngifune manje ngoba sefuna usizo lami. Ngicabanga ukuthi ukuvezile ukuthi ngaphambilini uma wakho bengakaza akhulume ngawe but ukhulume ngoba sekumbhedele bona ukuthi usiyahamba. Because kuthiwa usho ngami ngoba esehamba esegula. Angithi icala likama futhi nalo lelo hayi likasisi. This guys understand. Ukuthi anikwazi ukukhula ubuhlungu bokukhula ngaphandle kwamama. Uthando lwamama ingane lokho imihamba ithi ngiyabuya ngisangima mithi ma wena guys ukuphatha kanjani ke siswami ukubona ingane yakweni iswele njengalokho isho nje ukuthi khona ekuswelayo kodwa akekho umuntu oyilekelela uma wakhe akasekho wena ukhona ukuphatha kanjani lokho? Guys I understand you. Ubuhlungu guys ukuphela ngokukhula ngaphandle kwamama. Okay, akukho ngakusho. Mina sisi ngiyaxolisa ukuthi uma akazange azakulokhu kodwa manje ngiyakudinga njengodadewethu. Izingane zami ziyalamba, iqola likho aliphelele. Ngingasiphendula awumthiswanga nawe mina wena ukwazile ukuvuka ekseni uthi ma ngishoda ngokuthi ma ngishoda ngokuthi mina bengiye ngishoda ngisho nangepad ngishoda nangepaint ngingazi ukuthi ngizotshela ba wena ubukwazi ukwenza lokho kodwa sisi ngiyamxolisela uma ngalokho lapho mina ngangingekho ucabanga wena nje ukwazile ukuthi ma mina ngikwazi ukuthi ngithi ma angikwazi mina angiyazi mina leyo nto ukuthi ngitshela umuntu ngithi ma mina sesisele sobabili nje akekho phakathi wethu akekho esilamani kodwa wesisi uyakhumbula ukuthi ngikubuzile ukuthi mina
ukwazi gazi ubuhlungu. Okay mana wena uke wakhuluma indaba yokuthi bowuphethwe kahle kina ngithi uthe bowuphethwe kahle but manje mana ke mana uthando lwamama. Okay ukhuluma ngendaba yomaphethwe uthi bowukuswele bowuswela kanjani uphethwe kahle yazi mina ngisaqala mina kulento ngiyaqala ama period uyazi ukuthi angeke ngize ngisho uyazi because umuntu wesilisa uyazi yena awukwazi ukuthi uyotshela umuntu wesilisa mina uanti bambe besebenza eGoli ngihlala nogogo ogogo mhlawumbe bangibona after 2 or 3 months ukuthi sengiqalile ngama period ngangigoqa indwangu ngigoqa because esikoleni sasifundisa uyayicabanga leyo nto leyo wena kahle kahle into ozama ukuveza ukuthi ukube bekuthiwa uma wakho bekhona ibhozi yes ngizokwazi ukubikela yena mina guys ukuthi anibazi ubuhlungu ngeke futhi ngeke cha mana wesisi mana ngifuna sikhulume lento sizama indlela ukuthi okay anibazi bokukhula ngaphandle kwama yabo umuntu methi ma wena akekho ngabe ngeke kusukhona uzoswena mamncane o mamkhulu mina angazi ngisho ngithole nale chance ukuthi ngithi mamncane o mamkhulu angiyazi kodwa uyayizwa into efunwa ingane yakwenu uthini ngayo okay mana asikuthatha sikubeke eceleni konke okwenzekile ke sikhulume le ikhulunywa uyena njengamanje ukuthi uthi yena ufisa ubudlelwane phakathi nawe uyafisa ukuthi umlekelele kwezinye izinto uthini ngalokho okay guys ngani ngiphelele ngentweni mfethu mina ngangingekho emitha ngangingekho la yenza khona izinto zakhe ngicela uyilokuze kancane sisi ngiyacela nje ukuthi ukubekezela nje bijana because ngizinto ningibizele yona la ningibizile ngibhizi la ngikhona khona ama contracts kufanele ngihambe ngiwasayini manje angazi siswami ngimtshela ukuthi mina ngeke azalambe ngikhona mefuna ukudla uyakwazi la ngihlala khona emzini wami afika zosathi ukudla okunye angihlangani ngeke alambe ngikhona kodwa dadewethu ungiblockila ngikuthola indawo uyakwazi kwamangani ngisengisaba nanokuthi uzongixosha indlela usobesana wangiblocka ngeke ngizengixosha uma ufika ulambile nje fika ukhirash lapha noma ngidinga nje ukuba nosisi eduze kwami nawe walithola nomama nami engeke mfethu ngiyacela dadewethu nezingane zami ziyadinga ukwazi uanti wazi okay noma ngani wewe khona ngangilidinga uthando lama nikhona nazi ukuthi sakhona kodwa yazi siswami mina ngibona ngazuthi udadewenu umthwasa amacala engesiwa wakhe uyabona umuntu uzelwe naye ngibizwayo ngiunderstand wena kahle kahle kusho uma wakho bomfunela ukuthi umzisa ubhlungu akuzisaba bengifuna uthando lwakhe kuphela kodwa ke naka umtholanga wena wenza into obozoyenza maybe along the way mhlawumbe nje sengihilile kodwa kwamanje nje ngicela ukubuza sisi ngoba ngiyamazi usuhlala phi na uyazi sengihlala phi sohlangana la hlangana khona ngiyakuzwa dadewethu ngicela ukubuza ke manje ukuthi umjezisela ukuthi uma wakho washona lo sisi okwamanje nje angikho right awumdinge eduze kwakho ngidinge nje into ethi ma abaka umalume obamamkhulu ogogo obani angifuni lutho mina ngikhule igama elithi ma angilazi kusukela emnganeni bami mina mntaka ngiyakuzwa hayi ungalusi mntaka ingamazi siswami ngiyakuzwa ukuthi uthando lwami awulitholanga kodwa nami ngaze ngawe vele usukhulile usumdala noma esezoshona mina nje ngidinga wena ukuthi ube khona eduze kwami nezingane zami zazo mina ngizoza kuwena and sizami nize niyafana ngempela ngendlela ekukhomba ngempela ukuthi khona into eninayo but mina bengicabanga ukuthi mhlambe uzomxolela lento izama ukuthi idluliseke ngandlela thizeni nibe nizwana nibe nibonana nibe since unekwakho mhlawumbe ungamthatha futhi nihlalele naye kwakho akuyona into nezingane zakhe zikhona imaki nami nginezami phela zibazala vele lengane omzala imaki ingane zakhe uyena nami nezami nomkhwenyana wami awukho serious kanti ubalo usisi wami impela so awungeke baba hayi ngeke kwawena mengafika usisi kankosikazi wakho nezingane zakhe hayi kuyabiza manje ukudla kubiza ugesi amanzi ama rates yonke into siyakhokha ukudla
Mina ngicabanga benginalento yokuthi ngoba uvela uma akasekho wenu. Hayi sizobona. Ukubambisana nje nengane yakwenu nibone ukuthi nisizanaphi. Mhlambe nendlela ngoba wena uxhumene nabantu ukuthi mhlambe umzamele noma into ezitoho mhlambe akwazi ukuyiqhubeka. Hayi ngingamzamela lokho but useze kwami plus mina kwami khona uAnti okhokhayo ngiyamkhokhela shuthi uAnti usezoba nomsebenzi extra akhokhele ukuthi ingane zami ezakhe. Ngikazi mase uyohlala kwakhe ngizokwazi ukuzwashela. Ngakwazi ukuthi futhi ngingathatha sona leso sikhala sa-anti angikhokhele lokho angikhokhela. Inkinga ngeke ngikuthembe ngikade ingane. Uyamthemba uAnti wakomunye umuzi? Ugogo hayi uAnti ugogo umama nje usekhulile ingakho ngathatha yena usekhulile. No kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe lento kumele kube khona indlela elungisa ngayo. Siyabona ukuze makuthiwa ukuba kubuyiselwa ngokubi. Ngiyayazi lento inkinga ukuthi guys khona into enginga-understand wena uyamazi uma wakho ukhule naye nawe uyamazi uma ukhule mina akekho umuntu babafiwa abantu la emhlabeni. Okusho wena uzwisa uma wakho ubuhlungu ethuneni ngokuthi no angimzwisi mina ubuhlungu kuphela lo buhlungu obula ngimina abukakapheli mhlazane baphela buzophela ngokuthi kuhlukumezeke lo. No angeke ngimiyeke elambile ngakho ngisho ngithi mina mefika melambile akafike lapha kwami. Usho ukuthi into edingwa umuntu nje emhlabeni ukudla. Ngaphandle kokudla umuntu usuke right. Butami ngoba ngilento engizwayo uyizwa. Hayi ngoba uyizwa. Angithi kimi lento engisho ukuthi wena uzwisa uma wakho ubuhlungu ngomuntu lo. Hayi butami asingakhohlisani. Yabo lento lengitshela yona mina ake ngithathe ngilethe kuwena. Uyamazi uma wakho? Yebo. Akisisa umazi. Uyazi ingane ngakini yakhula ngamazi uma wayikhula ngamazi ugogo kuthi ehlukumezekani. Kodwa wena uthe awukazi uhlukumezeka. Phela mina indlela engangibona ngayo usengahlukumezeki. Lapho bhuti ngishediniwe manje. Uma wenza kanje ngishediniwe. Lapho ngilahla nguyena ngicabanga wangilahla. Ngiyaphoxeka ukuthi manje akasafuni nento ezongihlanganisa naye mina. Ngicela ukubuza sisi wami uma wakho uba umthanda kakhulu phakathi kwami wakho nobaba wakho. Angimazi uma waye ngizofanele ngimthanda. Okay uba umthanda kakhulu phakathi kodadewenu noma wakho. Ayi wangibuza leyo. No ngiyazibuzela nje. Hayi engibuza. Nodadewenu awumthanda. Hey awukahle mfethu. Yazi into engizoyenza manje because ningibizela la ningibizela ama-camera khona ngisho ama-camera. Sisi wami. Nizongibuza and mina ngisebenza ngabantu. Bazothina abantu engisebenza ngabo mase ngibona ningibizela into ekanje. Kodwa abantu osebenza ngabo ngicabanga ukuthi bazokujaja ke for le ngoba yabona makuthiwa uthando liqala ekhaya ubonakala uhluleka ukunikeza abantu bakhe. Kahle lento engiyenzayo eniyenza nje i-wrong. Mina ngicela singibizele kulama camera nangihijacka ngiyazihambela. Mina ngicela nizama ukubuyisana kodwa nodadewenu. Noma ngoba sekuthanda yena. Waye ngafuna ngisibuyisane kusakhuluma. Ngiyacela ngingakuqa ngisho. Akazakhuluma uma wakho ngawe uma wakhe wakhuluma. Ukhuluma sezoshona. Wathula. Ngisho angwazi mina umngcwabama angwazi. Okwambonisa izithombe zama. Ngingambonisa uyazazi nje ukuthi uyena. Manje ngibone manje sesho yabo manje sizosihlangana manje sigundile abantu bathi siyafana sigunde soba uthuka shwacima kanje anginandaba. Kwayena nje anginandaba naye. Kenze noma yini into engisho ukuthi ngoba inamba yakhe nginayo. Bese ngipholile la. Ngizomfonela. Angani uyalihola iqolo mntakakho? Ngiyalihola ngithi mina seswami mengase nje kuthiwa ngiyahamba emhlabeni singahlangene nawo ma wakho wahamba singabisana ngisho nje ngiyaqhubeka mama ake silungise izinto uthi khona bethi into engi-understand wena ubukwazi ukuthi uthi ma mina abale gama elithi ma angilazi ake sikubekene eceleni kokwabazali ngoba ibona abazenzela izinto abazenzayo singazi thina ke sibuyisane njengezingane zandawonye silungise isimo. Ngiyakudinga mntama angisebenzi obaba beingane bangilahlile izingane zikhalela kumina yonke into ikhalela kumina na umuzi wasekhaya bawudlile oAnti sengihambe ngihlala babakho yebo pho uhlala kanjani sengihambe ngihlala nje emjondolo emjondolo kuphi nezingane elindelana ngakamasho yebo hayibo uhlala emjondolo ngihlala emjondolo ngizikhulisela khona izingane izingane ziyafunda kodwa yebo iyafunda le ndala lo munya bengakangena esikoleni imjondolo ufike kanjani kuyona kunomuntu okhona lapho noma khona umuntu ngithi phela sengiphila leyo mpilo ukuthi kuze ngikwazi ukulala ngidlile kumele ngithole lowo muntu naye uzozama ukuthi anginakekele ingakho ngifuna usisi wami oAnti umuzi wasekhaya bawudla usisi wami ngoba efundile ngiyathemba ukuthi bezongisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyise umuzi wasekhaya
Akukuthi ke phela umuntu asiqale iprocess nje ukubuyisa umuzi. Umuzi okwaba kahle kahle okwama Mama nobaba. bawudla kanjani bo? Bawudla kanjani pho? Ukuthi u-anti ngathi uthandana nekhansela. Ngithi imizi le eyimxhaso. Manje ke Kuthi imake so ungaphansi kwegama likaba manje nje basikhuluma nje. ungaphansi kwegama lami. Angazi ukuthi benzani lapha nekhansela nani kodwa bawudla mase bangixosha futhi nengane. Nengane. Ngihlalele emjondo. Usizwa wakho noma ungixoxela ngalo usizwa wakho yena bokumtshela lento ositshela wona manje. Ngamtshela waseyangiblock. Angazi noma uyibona ukuthi mhlambe sengizoba ngiyadlala mina. Ithi phela indlela okufuna ukusondela kumina. Manje kuthini? Hayi ngiyayizwa. Hayi into engizoyenza mina mntakama nanokuthi angithandi ke ngiyabona ke ukuthi mntakama ya. Angithanda kanje lento ukuthi ungibize yazi ngiyazihambela la ngibizwa abantu. Sengingena la sekhona ama camera sekufanele ngishoot. Angithandi nje lento enenzile. Kodwa into engizoyenza ngizokutholela ummeli yezwa. Ozokwenzana? Ozokulungisela lento yomuzi. Aqhubeka abehleli lapha emjondolo kwamanje. Okwamanje. Bengeke umbizele mhlawumbe kwakho. Angimceli kwami. Lutho nje angimdingi. Ngizomtholela ummeli ukuthi alungise indaba yayo yomuzi wakhe nobaba wakhe lo kanjani. Noma wakhe njalo lo kanjani. Uphelela lapho. Then njalo ngenyanga ngizozama ukubatholela igross. Kodwa dadewethu mina ngidinga wena ube seduze. Ngikhona mntakama khulileka ngikhona. Ungiblockile nje awufuni into Ngizokublock kodwa phela masuku ungixina nawe. Ngiyasho nje ngizotholela ummeli uzokukhelwa yimina ngani. Igross izithengwa yimini. Ingane mekhona ingane egulayo kukho into uzongazisa. Oh at least njengoba kusesazoba kule process ukuthi uhile nawe. Musu yaba lento engiyenzayo ngiyenza manje ngoba sengizwa ukuthi usuhlala endaweni kanjani nezingane. Ake ngithi naku kuyenzeka ke indaba yommeli igcina ingalungi ke mhlambi uzokayibambe lapha emjondolo. Ngizobona singenze njani. Ngeke aqhubeka kahle. Ake ngithi mhlambe ke kuyathembisa lokhu kommeli mhlambe uyaphela u5 months uzobe elapha emjondolo. Hayi ngizobona ukuthi ngenze njani ngeke ngimtshele manje phela nami ngeke ngithathe isinqumo nami ngiphilisana nomuntu lapha nginengane. Kufanele ngiqale ngihlale phansi naye sikhulume sibone sibikisana kephi. Kodwa angeke uhlale naye kwakho. Kodwa ngingwazi. Okay. Kodwa ukusalayo ngeke ulambe ngikhona indaba yomuzi angithi uyasho namanje ukuthi wena wake wayikhuluma lenkulumo yokuthi ngeke alambe khona. Angithi uke waba khona into ayifaka waphinde wami. Hayi ngokuthi kanjani sizohamba lapha siyebhenki ke sokwenza ama arrangement ukuthi imali yakhe ingena ngomhla kabani every month ingena kanjalo. Mase u right ngizozama nami ukutholela abantu. Awuphuze sisi. Hayi ngiyathinta. Yabona ke yonakala lapho ke. Ngoba manje le mali izofakwa uyidli uyiphuze futhi utshwala. Ngiyawuthola no 350. Imalini imali eqolo. Imalini imali eqolo leyithola. 500 nento. 500 nento. Usho uba ne1000 nemali plus 300. Uyayithola. Lo muntu ohlala naye njengamanje khona la kulekelela khona. Noma naye une shelter kuphela nje kusisi wakho nokudla kuphela. Une shelter kuphela kodwa uyazama phela lokho azama khona ngithengeke ngemali yeqolo ukudla. Uyazodla nawe la nengane. Nibuye niphuze futhi. Hayi sibese. Inkinga ke lento phela mawukwazi ukuzovuma lonto ke ukuthi niphuza le mali futhi. Yabona lento kahle kahle mina mangithiwa ngiyayingena ngidlala ngesikhathi. Yabo? Cha phela dadewethu mhlawumbe ngingazama ukuthi ngibiyeke utshwala. Uzozama. Ungazami. Akuzanywa biyeke. Yabona ke kahle kahle mina kahle nendlala. Kodwa ungitshele ngoba phela uma wakho bekhona bonke abantu bebekhona eduze kwakho yini maseyihlula ukuthi ke mhlawumbe uqhubeke ufunde bongafundi ngani. Ngathi ngifuna ukubuza lokho nami. Ayi ngishuthi ngazwana nabangani abaronke ngase ngingena ephuzweni oludakayo. Awukhuzwanga ngoba phela nobaba naye wayeyiphuzela. No kushuthi ake siyimise ngesihloko ke sisomdala ukuthi izolungiswa le ndaba uqhubeka kuya phambili. Mina into engithi ngimthembisa yona ngizomzama ngommeli nje ukuthi alungise indaba yakhe. Nokudla njalo ngenyanga. Yes. Ukuthi asondele kumina. Okusho ukuthi ke kusukela manje uma ufaka imali angithi uyazi ukuthi uzobondla nomjida lwahlala naye. Ubani? Hayi ngincame azini ilula lento. Uzokulanda. Athatha ukudla imali. Okay. Sengela ukudla nje.
Imali ngeke nginike mntaka gogo. Ucabanga ukuthi usafe emjondolo kodwa njengengane yakwini? Angazi. Phela angeke ngize ngiqamba amanga. Angithandi nami kuyazwela kuyasika ngiyezwa nami sikubuhlungu. Kodwa hayi kwabo. Kodwa mina ngesimo engazi angeke ngize ngigxile kusona kakhulu ngoba sendifake nama camera nama lights la. Angimthandi umuntu wesifazane ongangami. Lapha kwami ngenxa yokuthi ngiyasazi istory so auntie no bantu abasiza endlini ukuthi kugcina kephi. No, dadewethu ake ngithi siyabonga kakhulu. Sisama nganoma uyagculiseka ngosizo usizwe kathi uzokunikeza lona. At least akalokhu zangavulanga akalokhu zangazandla. Akakulahlelang izandla but uthi uzokulekelela ngandlela thizeni. Kodwa isifiso sami bekuwukusuka emjondolo ngithola indawo eright nje mhlawumbe nophuzo ngase ngiliyeke mengathola indawo eright. Nje ukuthi mhlawumbe uyohlala naye kwakhe. Yebo. Bengakujabulela lokho. Nanokuthi nje sibe indawonye njengezingane zandawonye ngazi ukuthi hayi ngikhalela kuyena. Kodwa uyaqonda ukuthi noma ngathiwa uma wakho bekhona benisahlala noma wenu, uyaqonda ukuthi useswakho ngelinye ilanga wayeyohamba ayogana komunye umuzi. Bese masegane lapha kulomuzi uqhubeke wena uhlale kini uyaqonda lokho. Ngiyaqonda lokho. Naku ke seganile ke manje uthini ufuna ukuyohlala kwakhe? Ngenxa yesime ngikusona apha sengihlalele emjondolo bengingafisi ke ngikhosele nje kancane ngithole nalelo tohwana ke nami ngiphume ngiyozala. Izinto sengicabangayo ungasebenza e-restaurant. Awukwazi ukuthi sisi kanti ufunani kanti wena ikhama? Hayi okay ke ufuna ngingasebenza. Unani esandleni? Hayazi kahle kahle awukho serious wena guys bye bye. Ngizokutholela ummeli cross uzoyithola. Uthi umsebenzi. Hayi ngeke mfethu. Hayi nokulungile sisi ungalokho. Yazi guys ngiyabonga. Yebo siyabonga. Sokhuluma ngoba nginayo number yakho ngizokufonela. Ngeke awukho serious wena. Umsebenzi. Iqolo. Ngiyafisa uke ngihambe ngemoto. Ngiyabonga guys. Igama lesho ungahlala phansi kancane kokugcina sisi ngoba vele singiyavalelisa uxolo. Igama lesho uxolo igama lesho iwhy mina igama le TV uhlanga media igama lami ngoqumba amaqhumbana siyabonga kakhulu. Ebo ibhlungu kakhulu lento kade ngiyibuka la lento yokuzala izingane ihlukane ngobaba yinkinga because omunye uthola ukuthi impilo yakhe i-right and futhi mayifuna ukwenza izinto zakhe zesintu kulula ukuthi azenze because abantu bakubo nobudlelwano obuhle nabo. Omunye ubudlelwane nabantu bakubo abukho right even if kuthiwa mhlawumbe uyafisa ukwenza izinto ezizobisa phambili akakhona ukuzenza because ubudlelwane nabantu bakubo akanabo. Nendaba yokushintsha nje kweyibongo kwabantu abangena abathandana uthola ukuthi ingane ibiza isibongo sakababa kodwa kwakade kuumjolo akukho ukukhokhelana akukho kuswipe izinto ezithize mhlambe when it comes to amadlozi and stuff but ke indlela esiphila ngayo umuntu nomuntu kumele abe nesibongo. Kubhlungu ke kodwa ngoba manje khona oneqhubu lokuthi mina umzali wami bengingenayo sonke lesi sikhathi sengithola sekuthusa akasekho emhlabeni khona ngithola ukuthi akasekho emhlabeni ngitholwa ingane abenayo eseyifuna ukuzoba utaku lwami and mina njengoba kufayile mangilekelele lengane ya umnikazi wayo lengane noma uma wayo lengane wahluleka mina ukunginaka ngila engikhona nginakekelwa abanye abantu so mina sekumele ngiphiphe izinto zakhe kodwa yena ohlulekile yimina ngiya-understandeka but aku-understandeki mawuzoyibheka ngale ndlela yokuthi ekugcineni kosuku igazi bayibantu bandawonye labantu ufana ngabe bayalekelela noma bayasizana ey'ntweni ey'thize. Ngibone untombazane ngazothi uneqhubu but into engiyithandile ngithandele phathi yokuthi uma ngabe bona ukuthi ngazuthi akahleli kahle udade wabo futhi akekho happy la kakhona iyafika lento yokuphatheka kabuhlungu leso simo uyabo akamfuni eduze kwakhe akamfuni kwakhe ziyenzeka lezi zinto la khona uzothatha umuntu wakini noma uthatha umuntu oyintombazane omngane wakho noma umuntu onjani uyombeka eduze kwendoda yakho bese avela afike kube uyena unkosikazi ujike wena uzoba isivakashi noma ube isithameli noma ube isibukeli so kurong ukuthi akamfuni eduze kwakhe but mawuzoyibuka ngalelo uzobona ukuthi no ku right kodwa futhi kurong uyabona anganoma ne-understand and ku-right kodwa futhi ku-wrong ngoba ekugcineni kosuku ingane yakwabo kumele kube khona iy'ndlela akazenzayo uma kuwukuthi amandla yena unawo ukuze nayo ingane yakwabo ikwazi ukuthi iqhubekele phambili osekufika kungiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi noma ethi ikhuluma ngendaba yetoho lase-restaurant lo munye ubonakale ngazuthi futhi akazazi ukuthi ufunani uyabo
mawuhluphekile wamukela noma yini eqhamukayo ngoba unethemba lokuthi mhlambe lonto leyo mawuyamukela izokuthatha kubeke kwelinye izinga ngoba mawuphikisana nayo yonke into shutha akukho la uyakhona before ufike endaweni ethanda ukuthi ibe phezulu uqala phansi uthatha istep uzuyofika phezulu awukwazi ukuthi nje ufike phezulu akwenzeki so kubalekile sengitshela nomuntu nje osekhaya ukuthi ma uphila unalento ekuthiwa yithemba izinto zakho ziyenzeka ngoba uba down to earth ngoba wenzelani uzama ukuthi ukwazi ukufika la ufuna ukufika khona yonke into eqhamuka uyayamukela uma ungasebenzi awunawo umsebenzi ekuthiwa hayi mina ngeke ngize ngibe ukuthi sihloniphe nama security abantu abaningi makuqhamuka imisebenzi ekuthiwa awuzame la ekubeni security okwamanje impilo uzoyibona ezuye uqhubeka kuya phambili ngeke ngize ngibe i-security mina ama-security akhile ama-security anezinto ey'nkulu abanye abantu abangenazo ngayo imisebenzi yobu-security ngibashayela izandla kakhulu labo bantu basebenza umsebenzi othatheka kancane ebantwini but banezinto ey'khombekayo banezinto ey'bonakalayo abanye sebehleli khona ngoba bayabona ukuthi kuyaphileka ubani wena ungasebenzi awusebenzi awufundile uthi awusoze waba yilona unemsebenzi ukhetha imisebenzi qalwa phansi mawufuna ukukhula uzuyofika la ufuna ukuya khona igama lohlele uHwayi mina igama lami nguThabiso mina ngwakacele nguJustice amaqumba nalaqumba iselesele lentaba nguJust xebu